Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Dumo lonke malube kuye kweliphezulu. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibanda sekubingelelileke. Sibonge kakhulu, sengathi siqale kahle kakhulu. Mhla ka-14 usithumela. Ngiphinde ngikhumbuze asisathumeli abantu ngqo kuba uNsibande. Wena umsevayo bese umthumelela ilink angene ngayo. Sekuyothi ke mayesecela utho kimi bese ngimfuna igama lakhe nesibongo sakhe. Uma nje sethi ngicela i-account number, bank account, noma ngicela uqola idate okuvuma izono, noma ngicela ungithumelele imkhuleke ukuthi nokuthi, konke azokucela kufanele aqala azichaze, azisho igama, isibongo, indawo ahlala kuyo nedolobha lakhe. Ngimsave bese ngiyamnikeza akakufunayo. Ngicela nibachazele khona nabangena abafuna ukukhuluma nami ukuthi ngibhizi kangakanani, akukhulunywa nami. Hayi ukuthi kuyangijabulisa lokho, kodwa kukhulunywa ngoba kunolayini wabantu abafuna ukukhuluma nami. So ke yena ngayithumela i-voice note angeqi ku-3 minutes kuphela. Voice note angeqi ku-3 minutes kule number 083 468 2882. Ibizeka kamnandi bo. 083 468 2882. Angangithola ke kuleyo number, athumela i-voice note ingeqi ku-3 minutes. Engena nje usefuna ukukhuluma noBaba uNsibanda. uBaba uNsibanda unabantu abaningi ngaphezu ka-8500 babamba ulayini bafuna ukukhuluma nami. Akekho kozongenela eqe abanye abantu. Unfortunately, phambi kaNkulunkulu siyafana futhi siyalingana. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Hayi ke ake siqhubeke nenkonzo yethu. Ngishilo ke ngathi ngokudinwa inkosi ngomgqibelo siseMoy River. Ngesonto siseBergville. Lalela ke inkonzo yizolo uzozo ukuthi masiseBergville sikuphi, masiseMoy River sikuphi. Inkonzo yizolo yakucacisela. Kanti ngithumelile ke iposter namhlanje noma izola ngisakhumbula nini umsebenzi wami emningi. Kodwa ngithumelile iposter bafowethu echazayo ukuthi eBergville, eMoy River sikuphi nendawo. eMoy River sikuphi nendawo. Ngomgqibelo ekseni ngo-9. Ekseni ngo-9 ngesonto siseBergville. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngicela siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu nangalo lolu suku simbonga ukuthi usigcinile wasilondoloza. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ukuthi usigcinile salibona usuku lanamhlanje. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Ngiyathandaza ke ngicela Nkosi londoloza abantwana bakhe ezindaweni zonke abagulayo. Ngiyabakhulekela ukuthi ubaphilise. Yelula isandla sakho esinamandla phezu kwalo naloyo ogulayo manje, aphiliswe ngenxa yegama lakho. Ngiyacela ke Nkosi nabagula emoyeni baphilise ngenxa yegama lakho. Cacisa ke Nkosi inkonzo ngezwi lakho, silalele sonke nami ngilalele. Usebenzise lolu daka ukhulume. Zambule Nkosi, sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Siyabonga uNkulunkulu nomusa, uJesu Kristu inkosi. Amen. Simbonga ke kakhulu uNkulunkulu, simdumisa, sikhuluma ke ngokukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Siya ke ezwini lethe lomgogodla, Mark chapter 11 verse 24. Mark chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho.
konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Izolo ke siphethe sikhuluma ngoMathewu 21:22 uthi nakho konke ningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakukwamukeliswa. Nakho konke ningakukhulekela konke ningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Ukhiye ukholo, faith. Sibukileke nezwi lapha kuJohn chapter 15 khona izolo. Sambuka uJohn chapter 15, uNkulunkulu esithembise ethi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela nikuthandayo nikwenzelwe. Wayesethi-ke kuverse 16, aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini niyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Noma yini uyicela kuBaba egameni lami aninike khona. Ngisafuna uku-addressa le issue yegama. Bazalwane, kunabantu abathi mabethandaza bathi egameni nasegazini likaJesu. Ngiyacela iphele leyo nto entabeni. Mzalwane wasentabeni nje angilindele ukumuza ecela egameni nasegazini. Ngiyayizwa lento ikhona. Kuke kwacela omunye kulezi insuku. Ngikhona ebandleni. Wakhuleka wathi egameni nasegazini kwashoqa inwele. Ngiyacela befundisi bami. Ngiyacela nina nonke ngenicelo nikhuleke ningasho ukuthi egameni nasegazini. Usukhansele wonke umkhuleko wakho mawuthi egazini. Lithi izwi lenkosi uverse 16. Ukuba noma yini niyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Hayi egameni nasegazini. Igazi lokugeza izono. Igazi siyaxolelwa ngalo, asiceli ngegazi. Insila leyo yamadimoni, insila leyo yobungoma, insila leyo yobunyanga, ukuthi mawucela izinto kwabaphansi hlaba isilwane, asiceli egazini. Umoya wobungoma, wobunyanga, umoya kaSathane ucela egazini. Asiceli egazini bafowethu. Ngiyanicela nje niyangihlaza entabeni qhamuze ukuthi umuntu egameni nasegazini. Ngisizeni bafowethu. Uma umzweli umzalwane esho njalo noma ngabe mina ngikho umdonse eceleni emva kwenkonzo ubusumtshela ukuthi entabeni asisho ukuthi egameni nasegazini. Masibheka uJohn 14:14 uthi uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza hayi egazini. Sicela egameni lenkosi uJesu, asicele egazini. Ukucela egazini usucisha umkhuleko wakho uyawukhansela ngoba usucela emadimonini. Amadimoni okucelwa kuwo ngegazi, uSathane abaphansi, abathula, amadlozi kucelwa kubo ngegazi. Asiceli ngegazi kuNkulunkulu, asiceli ngegazi kuJesu. So asihlukane nalento uthi egameni nasegazini, into engasebenzi leyo. Kakhulu niyangihlaza entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Angilindele umfundisi ogcotshiweyo azokhuleka ethi egameni nasegazini. Angilindele nje leyo nto. So ngiyanicela ngikuKristu ungaphindi uyisho leyo nto uthi egameni nasegazini likaJesu. Umoya ukopela imkhuleko kwabanye abantu kube ngathi usethandaze kakhulu umuntu okuthe egameni nasegazini kanti ukhansela uqeda umkhuleko wakhe. Asisho ukuthi egameni nasegazini. Igazi lokugeza izono. Mawusucela egazini usukuvuma umoya wobudlozi, umoya wobungoma, umoya wokuthakatha, umoya wobunyanga, umoya wokukhonza izithombe. Usukusuvuke uma ngeenyawo la kuwo. Mhlawumbe usadinga uyihlola uvuma izono zokugcatshwa, izono zokuthi walahlwa uyingane noma wena vele kulahlwa isilwane kuwe noma wenzelwa amagobongo waphuza igazi lembuzi lishisa. Ikhona lento ekhona evusa lo moya kuwena. Akuzihlolisisa uvuma izono zakho. So ke bengidlula ke ngoba ngifuna ukucacisa John 14:14 uma nicela uthe egameni lami ngolwenza. Kanti uma uya kuJohn
15 verse 16. Aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele izithelo nezithelo zenu zihlale kuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Asiceli kuBaba egameni nasegazini. Ngiyacela, please let us understand that one. Umoya wamadimoni, umoya wobhulu, umoya wobungoma ukucela egazini. Ngeke ulithole nelilodwa ivesi elithi manicela uthe egazini lami. Umoya kaSathane uzolimaza umkhuleko. Asiceli egazini likaJesu. Ngiyethemba ke siyayizwa lonto iyacaca. Sibuyele ezwini lethu lomgogodla. Mark 24 verse 20. Mark 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Bese ke uMathewu 21 verse 22. Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Bese ke u15 verse 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Bese to verse 16. Ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Verse 14 ka chapter 14 John. Uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza. Awuphendule nje umkhuleko wakho ngoba ucela nasegazini. Ukhansela igama likaJesu ngegazi. Ungalingi nje ucela egazini. Ngithemba ke kuzwakele lo mgomo omkhulu wezwi lethu lanamhlanje. Kodwa ke sidluleke sibuke ukuthi uNkulunkulu ulindeleni ngezicelo zethu. Philip chapter 4 siqala ku verse 4. Uthi thokozani enkosini njalo njalo, ngiyaphinda ngithokozana. Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke. Inkosi seduze. Verse 6. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Izicelo zethu azaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Sithi sikhuleka, sithi sinxusa, sibe sibonga ukuthi sesikwamukelisiwe. Izicelo zethu azaziwe uNkulunkulu. Musahamba utshela abantu izicelo zakho. Musahamba utshela abantu izinto zakho. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga omunye waxoxela umngani wakhe. Wathi ufuna ukuvula ijim kwelinye lamalokishi. Angizulisha igama lakhe. Hey yazi ngifuna ukuvula ijim la. Abantu balana ngiyathemba bazoyithanda bayijabulela ijim. Awu lo discourage asazi kolunga ndoda kuyadula ukuvula ijim discourage. Ngazi noma few weeks or few months kwase kuvula ijim elokishini. Isivulwe lo wamdiscourage. Musuhamba ukhuluma imbono yakho. Musuhamba ukhuluma kubantu izicelo zakho. Lithi izwi lenkosi, izicelo zakho mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa nokubonga. Hayi zaziwe ngabantu. Kuthiwa abantu mabazi ukubekezela kwenu verse 5. Ukubekezela kwenu akwaziwa abantu bonke. So abantu mabazi ukuthi wena uyabekezela. Bese ke izicelo zakho, imfihlo zakho, ukuhluleka kwakho akwaziwe uNkulunkulu hayi abantu. Musihamba utshela abantu ukuthi uyahluleka. Ngaphandle ke uma usesimweni sokuvuma izono kumnceko kaNkulunkulu egcotshelwe lokho, ungayitshela izinto ezikuhlulayo ukuze ikukhulekele phela ikunxusele ukuthi uNkulunkulu akupha amandla unqobe. Kodwa uthi usuhamba utshela abantu. Utshela abantu kufana nokufakaza. Ungalingi ufakaze. Ngiphinde. Ungalingi ufakaze ngezinto ezikudayisayo. Asifakazi ngezinto ezikudayisayo. Imibandla lasanda ukuqala. Nami ngimusha ebandleni njengomsunguli. Hayi siyafakaza enye intombazana. Yambonga uNkulunkulu uyigcinile yona intombi into ayikazi ithintwe ayimazi umuntu wesilisa yasho. Emva kwenkonzo ngiqonde kumama wayo. Ukhuza umntanakho angayisho lento. Ayishiwo lento phambili ukuthi intombi into awumazi umuntu wesilisa.
ngoba kubantu besilisa kuwumqhele ukuqeda owesifazane ubuntombi. Uyababala athi mina sengalala nentombi ezingaka ngiqeda ubuntombi. Athi ukubona nje lokhu yakuhamba laphaya kwaqedwa yimini sekubiza ngalokhu. Ukubona nje lokhu yakuhamba lapha kwaqedwa yimini ubuntombi. So awukwazi ufaza phambi kwabantu uyothi uyintombi into ngaphandle mawuzi advertise. Khona umama abonakele phandle azotshela indodana yakhe, "Hey, usibani bani kade efaza ethi uyintombi into. Efuna intombi into? Hayi uhambe uyobeka amagama kusibani bani." Yayibona lonto uthunywa unina enikhonza naye wena ingane yakho izidayisile ya-advertise. Wathi ukuthela loya mama ngimtshela kumphathanga kahle. Kodwa ngamtshela isizathu ukuthi ngisholeni. Akasekho manje waphuma ebandleni nezingane zakhe. Futhi wayekumjabulisa ukuthi ingane yakhe ihamba imemeza ukuthi yona iyintombi into. Angazi ngoba sekuyiminyaka eminingi. Mangaphazami ulalina 2 years ibandla noma lina 3 years. Likhona. So nje waselina 16 nje yabona ukuthi iminyaka eminingi angibazi ke kubaphelelaphi kodwa engikwaziyo kukodwa ukuthi ungabo advertiser ngawe phambili. Kulungile uthi uziphethe kahle, ulungile usho ukuthi hayi wena usindisiwe awusahlangana nomuntu wesilisa. Musuthi awukazi uhlangane. Hey, phela uyinyama lo muntu. Akakaze ahlangane abafana bamfuna la. And bakushaya baqede bekushiye kanjalo. Bakushiye kanjalo. Uthi mawumitha athi angisho ukuthi ngifuna ingane namba okhipha lento wena. Angifuna ingane mina. Usekusela ukuthi athi bengifuna ukuqeda ubuntombi. So mawufakaza awufakazi ngento ekuadvertisayo. Ngaphandle advertisewa ke bandleni. Usukuma ebandleni uthi abafowethu ngino 100,000 imali yokubolekisa abafuna ukubolekisa abafuna ukuboleka imali abahlupheli bangeza kimi akufakazwa ngaleyo nto. So into ekuadvertisayo awuyenzi. Si-advertise uJesu masimphambili. Sifakaza ngoJesu ayingathi ayingami ayingawe. Ufakaza ukuthi uJesu ukwenzeleni. Yini akwenzele yona. Asifakazi ngama-possessions izinto esinazo kodwa sifakaza ngesikwenzelwe inkosi in terms of ukusindiswa uze kusindiswe nabanye. Ngoba akekho okukholela ukuthi uzothi wena inkosi uJesu ngiphi imoto uzotwenzela ukuthi nabanye bakholwe khona bezophi imoto. Hayibo akuhambi kanjalo. Asigqili kuma material things kodwa okungabonwayo ikhono kwangona phakathi. Okubonwayo kungokwesikhashana. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu isifundo esikhulu ebesisifunda namhlanje. Yekani ukuthandaza nicele egameni nasegazini. Niyeke nje lonto niyangihlaza ngisho ekhaya lezwi niyangihlaza ukuthi mina ngaze nginifundise. Okwesibili ngifaka lesi sifundiso. Asifundisa sisanda ukuqala yebo sesibaningi manje yazinja kucelwa nje egazini. Akucelwa nje egazini. Sicelwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngakho ke ukubekezela kwenu makwaziwa abantu bonke ngoba inkosi iseduze. So kunabantu ababheka wena bathemba ukuphila. Kunabantu ababheka wena bathembe ukuthi yazi mangafana nosibani bani. Sibani bani uyakhona. Yayibona lonto. Mose uzomtshela ke izicelo zakho. Hawu usibani bani kanayo usahlulwa inkanuko. Hawu usibani bani kanayo uhlushwa amaphupha amabi. Yayibona lonto. So izicelo zethu azazi uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa nokubonga. Ubongelani ngoba into icelile uyazi ukuthi usunayo. Kodwa abantu mabazi ukuthi siyabekezela. Bakhalela ukukholwa kwethu, bakuthanda ukukholwa kwethu. Kodwa inkinga zakho ungayitshela abantu, zitshela uNkulunkulu. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Ingakho kuverse 4 ethi thokozani enkosini njalo njalo. Ngiyaphinda futhi ngithi thokozani. Yabona mawuhlala uthokoza enkosini, awuhambe utshela abantu inkinga zabo. 5 verse 5 ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke. Inkosi iseduze. Verse 6 ningakhathazeki ngalutho kepha kukho konke izicelo zenu mazezwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu sesifike emaphethelweni enkonzo. Ubaba uNsibande uthi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Masithandaze.
babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu siyabonga ngakho konke osifundise khona namhlanje. Sikunikeza udumo lungolwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngiyawuyala umoya wokucela egazini entabeni uphuma uhambe uyesihogweni. Umoya wokuthandaza umuntu acele egazini entabeni ngiyawuyala uphuma uhambe ngoba sicele egazini, sicele egameni njengoba izwi lakho lisho Nkosi. Biyela abantwana bakho bagcine bambone uSathane noma esezobashaya, bambone noma ecasha ngezwi, bambone noma ezama ukuhlobisa izinto. Siyabonga uNkulunkulu wethu uthando osithande ngalo, siyabonga kakhulu. Kwangathi-ke umoya ongcwele ungahlala kulona loyo umfundisi aze afike ekulazini iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makulondoloza izinhliziyo zenu imicabango yenu kuKristu Jesu.